bayibonanga abantu be-MK, akayibonanga ubaba uBhams, umfowethu uBhams. Bayibonanga, ngeke ilunge le nto abayihlehlele. Sengaphikiswana njengoba sake saphikisana sibanga urule number 7 kudala. Kodwa nje ayikho lento abayenza. Ayikho. Ngoba into lana ikuvezela ngokusobala ukuthi i-vote of no confidence ngeke iphase. Ngisho ngaphuma i-NFP iye ngalako EFF no MK. Kodwa mase kuthiwa bathebula i-vote of no confidence, uzovela vote uspeaker kwi-first round. Kube u40-40. Shuthi ke ayipass le vote of no confidence. Ko5 bephinde bezaphe. Kuphinde kwenzeke into efanayo. Kusho ukuthi i-option abanayo ukuthi becindazele ukuthi i-budget ingaphasi ngonyaka ozayo. Kuze kube ka3 bese kuyiwa ke kutheni kurirun ama election. Uma kurirun ama election ngeke babuye ngoba kumanje MK has gone down. EFF has gone down. I-NFP vele bekuyi last round yawo le kuma election ukuthi kube khona ekutholayo. Okusho ukuthi ke ayilungi lento. Ayilungi. Uyabona into ebehlelayo ifana nokuthi kube khona isilwanyana esihlaselwa ngukhozi kwi-ground, silwe nokhozi. Ukhozi lisehlulile isilwane la kwi-ground. Sithi sisabuka ukuthi ukhozi luyawina kwi-ground vele ukhozi lusithathe lesilwane lindize naso. Emoyeni vele ukhozi lune-advantage. Ngiqonda ukuthi ngisho ngathiwa ke arirunwe kukhetho. Still i-MK ne-EFF ne-NFP abanayo i-advantage ekuriruneni ukhetho. Okusho ukuthi ke lenqina abayiphuma la ile ibizwa ngokuthi ekamabuyaze. Uyabona i-celebration nje ingikhumbuza le celebration yeBafana Bafana. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka iBafana oSimphiwe Shabalala beshalisi bejabulela into engekho. MK celebrate njalo kodwa egcina ugcina ungaboni lento bebe celebrate yini.